Mhlambe kumlayezo ongawudlulisela imindeni ke kakhulukazi manje. Kakhulu nje njengomndeni kubaluleke kakhulu ukusupport umuntu ngoba isikhathi ulithwala igama likhulu kakhulu. Nami nje kuyimina lathi malifika kumina. Ngacishe ngathatha nentambo ngazilungisa. Ngathola isupport-ke ebantwini umndeni wakho hlala umuntu waqala ngabatshela umndeni wakho ngoba awukwazi ukuthi usuke uthi mawuthola lo gama uphumele ngaphandle uthe nabanye abantu udinga nje usupport nokuthi umnikeze uthando. Mina ke indlela nalo udokotela wangitshela indlela ngitshela ngayo ngibonga ukuthi ngaso sikhathi ngihamba nomfana wasekhaya indlela ngitshela ngayo azange zibe yinhle. Wangitshela ngikwazi wababaza wathi ungakanani hayi kuyabheda. Ngabona ukuthi athi ngiphuma nje esibhedlela ngabona ukuthi uphelile ngempilo yami ngoba ngitshela udokotela usho udokotela bayazi ngale zinto. Kakhulu isupport nxa ngiyithole ekhaya kubalulekile ukuthi uma simndeni umuntu ungabe egula mase sisondele kakhulu kena simnikeze support. Mhlambe ke wena ikhona indlela okuyishintshe ngayo impilo yakho uyithola ukuthi ngaphansi kwalesi simo ongathi mawuyidlulisela komunye umuntu uthina ngilwe kanje nayo ngoba ngiyibona sengiphila kangcono manje. Okubulawayo nayo kube ukuthi nje ngihlale phansi ngamukele ngizitshela ukuthi lokhu kunakho mina fanele ngibe positive. Sikwazi ukusuka manje ngithola indlela yaphambili ukuze ngibheka naso siko basinjalo isimo. Ungathini odumlayezo umuntu osanda kutshelwa nje manje indoda engazi ukuthi sikunomdlavuza ophethe umlayezo ongawudlulisela kuyena uthini? Umyalezo ngidlulisela kuyena ukuthi mayethola ukuthi unesifo secancer akahlisa umoya angakuthatheli phezulu. Azi ukuthi njena fanele alalele umyalelo awutshena udokotela. I-cancer mina njengoba sengiqalile ukwenza le medication ilokhuzi medication yami kuyaphileka. Baningi abantu engihlane nabo kuyenzeka kodwa nje into ukuthi isheshe itholakala. Okunye ngamtshela kona ukuthi sonke labo dokotela abasizayo omkhulu nawo wonke umuntu okhona uNkulunkulu usiza. Kuena yonke indlela labo dokotela bakwenzayo bayakwenza kahle kahle umuntu osidalile uNkulunkulu. Mawuthembele nje uNkulunkulu olungisiza kakhulu ukuthi ngithathe yonke inga yami ngibe uNkulunkulu njengoba ngihamba namanje.